manje ngizobamba kuleli iqhaza lokuthi hayi ngenxa kubaleka komsebenzi wabefundisi bagcina sebezithola sebe-abuseka bangasakwazi ukwenza kahle umsebenzi wabo uthothi iningi labefundisi basheshe bashone ngesimanga sokuthi banestress abaxoxi namuntu uyabona nje kubalulekile ukuthi umfundisi mayekade ehambele nje noma yikhola noma amakhola kulinganise kanjalo ngoba ngigeneral la beka abantu engibaqondile kuba mnandi mhlambe senkonzweni ethile mhlambe ade ngikuzakwe yangithi ayibona hayi uzakwe kodwa kumnandi ukubona ibandla likazakwe selithi hayi nakho kuncane komngena endlini sengiyafika nami ekhaya nomngena endlini ngoba lapho unkosikazi ulindele ukuthi nami khona yena ubaba ofika nakho nezingane ilindele khona yena ubaba ingane kunalo ngithekene ngiphakeleni ngilambile kwamena ngilambile nantu uyayibona so ke abefundisi bayithola sebenengcindezi niyazi ukuthi umfundisi ngokufunda kwakhe unelungelo lokuthi unawo amalungelo ukuthi angaqashwa kuhulumeni asebenze ake ngilanise ngami mina kade ngilapha kwa transport sengiphumile manje ngokwe age yami kade ngikwa transport angenanga ngene ngoline we-interfaith ku-interfaith ngangena ngoline wokuba umfundisi bese ngilanisa nanga udokotela lapha singena nge-interfaith singena ngabefundisi sisephalamende kwi-province ngoba kuhanjwa ngoline wefundisi ngisho ukuthi singaqala ngangasebenza kwesinye seyikole hayi ngoba ngifundisa kodwa ngiza la ngohlelo lweBIPS angithi ayibona so ngingena siyangena thi njengamanje uhulumeni sesincancela ukuthi asingene nezikoleni ngoba ulandela lo professional kodwa ngeke ngiye esikoleni sikaThishonkulu ngiyoshumayela ngihamba ngopetrol wami ngiyabuya lapho kuthi uyobongwa inkosi ayikho lento kuthiwa sibongwa inkosi ukuhlukunyezwa lokho ukuthi siyobonga ezulwini ukuhlukunyezwa lokho manje fanele abefundisi babanike size lapha einhlakeni zothinta sengikhulumile ngeinhlaka zokukholwa siyisodwa nje ake ngize einhlakeni kahulumeni udlakadle sengisizile lapha einhlakeni kahulumeni nje bese ngilinganisile kubalekile phela ukuthi masiya ngoba ayikho event angekho kuyona umfundisi bayovula ngomkhuleko yabona ukuthi umthandazo ubalulekile siyoxoxa mhlambe ngelinye ilanga ngoba ngishaya nje nami ama highlights ukuthi ubalulekile umthandazo ngoba kuthi umfundisi sicela sivule ukuthi usuke ngwavuma noma usukaphi uyophinde futhi ayiphindelele kanjalo nje ayikho nento ayitholayo bese kumenywa umphathi wohlelo mhlambe eGoli noma eThekwini ngiyalinganisa useyophuma no29,000 ngiyalinganisa njalo ngithi yezwa aphuma no29,000 mina nje ngoba ngisuka kwilocal akukho ngisho nokuncane ngiyofika ukuthi hey kade ngiyovula ngomthandazo lapha mawe ngane zami awubone na utwenze njani kodwa sibuya nje sikhala lokho okunye umsebenzi wabefundisi bangcwaba mahala anti yabona akekho nje umuntu esimyekelelayo noma abakakhonzi nathi akekho umuntu esimyekelayo sithi ngeke size simncwabe kodwa manje bese kusala ukuthi ufike kanjani kulomncwabo umfundisi uphindela kanjani inye nje into abazoqiniseka ngayo ukuthi uyayithola umfundisi iplate lokudla andiyabona cha ngifuna ukusho ukuthi sinakho ukudla emakhaya siyadla ngeke sineliseke ukudla ngoba siyadla emakhaya kodwa manje sifuna ukuthi ke yini enye ephathekayo esizofika nayo ifake no petrol noma i-transport uhambe nayo ungahlonipheki kwabefundisi kuyaba abuse ngiyabonga nje ukuthi uMasipala ave hlonipha nimshayeleni isandla